Bwana.
Amen. Siyabonga bazalwane. Sibonga ke
Siyabonga abazalwane abangenayo abaholi bethatha indawo yayo phezulu. Siyabonga Buru, siyabonga Big Show nebazalwane.
Siyabonga kakhulu bazalwane ukuthi sishoda ngendoda. Haleluya. I-damage ingaka nje ngoba into yonakala ensimini. Indoda yathula ensimini. Sengathi singaba namadoda angezukuthula. Ngoba inkinga eyaba khona ukuthi indoda yathula ensimini. Ubona i-damage ingaka. Inkinga akuyona isithele esadliwe. Kodwa inkinga ukuthula kwendoda. Ngoba the question is, uMinyongo ikhuluma no-Eve, wayekuphi uAdam? Ngoba into ithi u-Eve akazenikeze instruction yokunaka ingadi noma insipho. Kodwa mhla inyoko ikhuluma wathula. Ngoba bazalwane ikhona inyoka nakhona ebandleni. And ibhizi bazalwane. Osomsimbusisi amen. Ngicela ungene ememezelweni bazalwane. 1 imemezelo zethu bazalwane njengoba sila kuleli hall ngo-8 o'clock izofika ibhasi ezoba isisisa lapha umndeni esobe siphelezela khona umndeni uyofeza konke okumayelana nale nkonzo. So ithiniki into bazalwane isho ukuthi kufanele konke sizokwenza ngoba sizobe sesidlile bazalwane useshila umama. Take sohamba sesidlile. So ukuze sizothola isikhathi sokudla kahle ingoma zibe mbili stage kube imani phambili ukuze sizodla kahle singathi sesigijima ibhasi silokhu ihigh pressure la. Amen. Amen. Ngokuqala lokho. Yani ngicela ungene ememezelweni esinaso. Ngomhla ka-5 October baba wethu senior bishop necabinet yakhe yonke high executive engamelwa amadoda odwa ebandla. Amen. High executive enamadoda ebandla umkhulu uzobe ehleli nayo eNewcastle ngomhla ka-5 October ngo-10 ekuseni esontweni i-AME Church eMadadeni. Amen. Mhla ka-5 October
ama-region onke ama-members e-high executive acelakala ukuthi abe seNewcastle ngo-10 ekuseni. Amen. Mhla ka-12 October baba wethu baba uMlomo ngaphansi kwebranch inyanga sizobe simthwesa ingubo yobukhosi endaweni yase Mamelodi ePitoli eStanza emabopane Stanza Mopape Hall. Amen. Ngisho kahle. Stanza Mopape Hall ngomhla ka-12 October bazalwane. Awaduma amabhasi bazalwane njengenjwayelo. Hallelujah. Mhla ka-12 October sizobe sisemamelodi siyohlonipha ubaba wethu ngaphansi kwebranch yethu inyanga eholwa ubaba wethu uSenior Bishop Mashini. Amen. Then ngomhla ka-2 November sizobe sivala ikhalenda lika-2024. President Babutanzi mawukhona nomama wakwakho ngicela nisondele ngala ngaphambili. Sacela nje nisondele baholi bami sizobe sihlonipha laba bazalwane abasevayo noma nje umama wakhe. Cha sondelani ithandwa zami. Sondelani ithandwa zami ngale kwethu angithi vele itiye yonke indawo ikhona bazalwane. Liyaphuza. Sondelani baholi bami.